Gogo, gogo, usafunda i-novel namanje? Yebo, ngisafunda i-novel mzukulu wami, bewuthini? Nawu ama-business card kade wafuna. Oh, bengifuna ukufonela laba bantu. Alright, ngiyabonga mzukulu wami. Gogo, usafaka i-makeup? Yini inkinga ikhona yini mzukulu? Gogo, awukwazi ukuthi i-makeup yakugugisa? Yagogisana? Ya, gogo. Hawu, bengingazi. Phela mina ngibona ngathi inhle noyihlomkhulu uhlele edinga omuhle. Okay, gogo, ngicela ngiculele ingoma. Ingoma? Ya. Nanhle ngicabanga ukwenza i-singing contest. Ufuna nami ngiye ku-contest? Hhayi, ngifuna nje ungiculele noma eyiphi nje oyifunayo. Cule mahhala. Ah, gogo ngiyakucela. Ngeke ngithole lutho. Angithi nomkhulu ngisazombuza. Wethembekile yena ubaba, hhayi angimbonanga ofana naye, ofana naye, ofana naye. Okay gogo, so right, ngiyacela nomkhulu angiculele. Oh, alright mzukulu wami. Khulu mkhulu. Fike futhi unonesicefe ufunani? Mkhulu, uyikhehla or ngumuntu? Ngingumuntu. Good answer. Ehhe. Bengihosta i-singing contest. Contest. Nguwe nokutshela ugogo wakho lezi ndawo uzama uthini i-singing concert? Yeah. Ugogo wakho ubuye wathi une-contest khona. So mina ngingenaphi lapho? Hayi mkhulu, angithi kade ngifuna ukubuza abantu yabo owinile uthola imali. Ngingenaphi lokho engingakutholi mshana uyangiphazamisa ngibhala abantu abaney'kweletu zami la. Ah mkhulu, ngiyacela ngicela ungiculele ingoma eyi-one. Hawu, ngiyacela-ke mina. Sekuphele iminyaka emine okwamanje kuyaphela esihlanu uzongiqomani? Vele uvume, vele uvume, vele uvume, vele uvume, vele uvume. Mkhulu ibambe lapho. Hayibo. Kuzonke lezi ingoma ukhetha lena. Ungcono ugogo ukucula ingoma yesonto. Iphi inkinga ngale ngoma? Wena mkhulu njalo kukubona lapha ngaphandle. Nakudlula amantombazane. Leli lihlo lakho. Hayibo, nayi le ngane. Mkhulu wena ngathi kade uyiphi amaphu. Yini bantu nayi ingulube inonela. Yikho ngikubiza mshana wena. Phela ungumzukulu wami but ngithathiswa kwamalume wakho. Ubambe nayi imali yoyithiwa amagwinya. Okay mkhulu. Hayi, le ngane le.